Siyabingelela ubaba udokotela ubaba Sizwe ubaba uJabulile Mfana omuhle njengekhetlamlo. Namhlanje sinobaba uMM Nguni esimtholile ukuthi aka afike lana azosazisa ngento angafisa ukuthi asitshele yona. Baba MM awubingelela khehle. Asibingelela abantu South Africa yonke. Abantu bonke enhlanga sezasi. Sibingelela nobaba udokotela. Sikhuluma namhlanje ngesakhamuzi sesintu. A man in green. Wawasenza isiqiweni nini? Kusenze dodo. Wawasenza Kruger National Park. Abantu awukwasakala kwasiqiweni. Ekhaya kuphi? Ekhaya kusebhulu eBakuzeni. Enkantolo? Cha isizweni samakhosi asemakuzeni. Bekithi mina udlala enkantolo njengama bench. No, hayi. Jobona nje kubeka kula isifunda ngantolo ibhulwa esizweni sasemakuzeni. Okay. Cishe ngabuza ukuthi sebisigodi ngiyazo la emakholweni. Ayingeke ngakhele sozomakholo. Wabuyo Asinankosi leso sizwe. Isizwe sentandalo lesinkosi iyabekwa. usho nje? Inkosi iyavotelwa njengekhansela. Evotela njengekhansela. Emabe nomshado ekuduma irate edlelezi. Isizwe sentandalo lezo sazodlala. Ngeke ngitshela abasemnamaneni ngithi amagwala ngaze ngiqhathe umfana semnamaneni angaze nje ngaze ukuthi umfana semnamaneni. Angaze ngibone ngisiqoqo nje lapha. Iqoqo sesemnamaneni kwaqhathwa thina sona bengekho bona bebalekile. Kwaqhathwa thina. Hayi isizwe lesiyana senda kwakuyintandalo lezi zamaroma ezondliwa sacela sezizalisana lapha zakhanda isizwe yana sazo zabekwa lapha abakheke lapho kwathiwa amakhola lapha abantu ababona abantu bavotela inkosi kuma nje ayikho kulento ukuthi kube nokhetho lenkosi phakamise nombala isandla thina mangaba inkosi akhethwe lesefile kuphinde kophakamisa isizwe siyalezo nazo inamba uthola la wathi ithini ithi 062 123 3537 namhlanje sithi ake sikhulume lana imizi yobaba iyafa ngenxa kusaba ukubuza yini labantu abathi osola wena sathi basaba uyibuza ziningi lesihloko siphethe izinto eziningi kakhulu dokotela abantu bahilwa izinto eziningi ezigcina zibulela imizi umuntu kube likhuni nje ukubuza ukuthi lento yenziwa kanjani nokuthi kuziphathwa kanjani phakathi komuzi nawakho umuzi ufuna ukuthini usho njalo phela baningi abantu abathi umuntu bakhumuzi behlala ezindlini nje athathe lo nkosikazi wakhe badlalele ekamereni labo bazale ingane bazipha ukudla bathi bazikhulisile na uthi uyabuza ukuthi le ngane uyifundiseni akukho ayifundise kona ingane ekhuliswe uyise nonina ifana nengane yakhula ingenayo uyise lezo ngane ufuna kube khona umehluko ingane engazange ikhuliswe uyise iba nomehluko ngoba inayo into ethi ubaba wangifundisa ukuthi kodwa ingane ekhuliswe uyise inento yazi ukuthi umthetho ukuphila komuntu uthi umthetho wala ekhaya uthi bese kuyaqonda ingane iwazi ulayini efanele ihamba ngawo ngoba ubona kunento ezubudlebeleka nje kwengane uthothi into igeje ekhaya ngeke ngayibuka lento umuzi okhule ubaba engekho wahamba ingane zisencane ucishe ufane nevene engena canopy ushaya khona icishe ufane yinhle impela kodwa manje ishoda ishoda ngecanopy ushaya khona ngoba abantu abayigibele ngemuva banethwa banethwa baye bathi abantu intana nendlu makhothwa ngonini yebo ngokuzifida eswini uyaqikelela ukuthi azifide ngoba ulanda nakamakhelwane impuphu alanda ngala zilale ezidlile kodwa kukhona okusalayo kufike kusho ukuthi akuphelele ukufundisa lo mntwana ukuthi uziphatha kanjani uphila kanjani namasiko ukuthi nese kulesigaba ukhuliswa kanjani kuzoshoda ngeke ufundise umuntu okwazi ukuthi athe emdala enkosikazi uthi ummuzi izithakazelo zakubo lezalwa khona into othakazazi athi ubhuti omdala uyazazi kodwa uyaguga naye manje unelo lumpungu uyakutshela nje ubhuti omdala uyazazi yena kanti uzalwa lento sike sayikhuluma ekwelinye ibhembi ukuthi njengoba sila ibhembini noma ubani ohlala kuba ngapha yule ngoba umhlangano banomzana nakho ngoba akekho ayikho indoda ehlala kubo noma ungagana uzobe ngane zo3 uhlala kini indoda ubaba wakho lo lapha eqhumbe lapha engadini wena umfana wala ekhaya ngoba mesibuza ukuthi abafana la ekhaya kanti bebe bangabafana kusho wena kuqala uthi mina ngowesithathu umfana usho ngokuqala ukuthi umfana mina ngowesithathu ngilama amantoza kusho ukuthi umfana nje umfana nje uphile ekhaya yes ngoba lento izosikhathaza ukuthi imizi ife ibibulawa yithina ngesandla ukuthi siba abafana abadala abaganiwe la angithi lento dokotela kukhona izinto esingafuni ukuzikhuluma ngoba sibhekelela abantu esisondelene nabo ukuthi mhlambe sizafika kabuhlungu ukubona siyabadabukela ukuthi kuzaba buhlungu kukhona abantu okuphilwe nomuntu ongakazi nje baphuma bakhonga egameni lakhe
uhleze abakhebeleza azahlanganise 40 years up to 50 bengakazi nje abakhongi baphuma egameni lakhe kodwa uthola usengena endlini la kuphuzwa khona uhleli namadoda uzwa ungale kuyena obhodla endlini oba ngumsindo ukhuluma kulalele lamadoda la endlini lo muntu abakazi baphuma abakhongi egameni lakhe izindlu ehlala amadoda nehlala insizwa nehlala abafana izindlu endathu ezehlukene lezo yena ufika ungena kulesi yena uvela ufika ungena kuleyandlu kodwa ufuna ungena lapha ebafaneni abangumsindo fanele ungena lapha ebafaneni ingqweli le yabafana ingqweli yabafana fanele ungena lapha ebafaneni azatsho ukuthi mina nginendoda enengangawe manje ugcine sezogoloza la endlini ukuphambana kwezinto nokujomba izigaba ukwazi ukuthi sengifanele yini ukongena kuleyandlu ikona ke lokuthi abantu bakhule engathi akanayise ngoba na unoyihlo uyazi ukuthi nethi sowungasuka lapho kulesohlalo uhlale kulesi manje isuke enesizathu sokuthi ukususa lapho nje ukusalapho ngobani ungathini kubantu ukufika isikhathi ukuthi asikhulise izingane zethu ngendlela yesintu nothi yesilungu uyabona la ubona abantu isho emakhaya manje sekuphenduka kufana nasemalokishini uyazi mangaxoxela indaba ongangayikholwa ngikhula mina ngikhula njengomfana ngasekhaya kodwa kwakunamati ukuthi ngasheshe ngaphuma eqhathe ngasheshe ngayingqwele ngaqhatha ngikhule mina konamatikazi amathathu 3 uyangizwa ngithini ngikhuluma ngesigodi 3 amatikazi ayekade ekhona futhi nala amatikazi amathathu mangingawachaza kwangewona okuzalwa endaweni elinye lalo okuzalwa kodwa unina wayizalwa lengane wahamba nayo wabuya nazo sezamatikazi ezimbili ebuya nazo ekhambeni le yayifika isibesuka ngalezi ngolweni endaweni nje lapha endaweni yakithi lali ngekho idikazi bonke engolweni wayisuka emampondweni eyisuka ezingolo fana ukuthi emampondweni phela ngoba abanye achaza kahle phela thina samakhuzu yasiphumile nje bokho yile emonga samampondweni lapho ezingolweni okay duze namampondo so ingekho lento ingabheka ukuthi igana ngoba iyinhleni noma yimbi akekho umuntu osifazana omumbi kodwa uzabe mumbi nje umuntu kusuke kunakela umsamo kubo nendlela akhuliswe ngayo bese abafana bambonela ukuba ibhola lokudlala ngayo bangambhekela ukuthi abe imaterial wakhumuza namhlanje nangathi out of the 3 engikhuluma ngawo ngikhulu angakanani manje awukwazi ukwabala awukho umzongenalo yini isizathu amadikazi asekhishela lokho ikesi lawo nakho yini kwenze njani ayaphuza asifuni ukubuyisela amehlo emva sibheke ukuthi avelaphi babe ngekhona abafana kuqala ngalesasikhathi kuzaze kube nala amathathu futhi kwawo ukufika kule ndawo yakithi mina engikhuluma ngayo babe ngekhona abafana avelaphi manje lawo ikhona into esigudlukile kuyona sesihamba ngomzilo wrong bese silesola sithi hayi lo uziphethe kabi mhlambe mina mzala ngifuna ukuzibheka mina ngenzeni kulo bantu bakithi menifuna ukuthola kahle le video la iphelele khona ngenani kwi channel nibhala ukuthi ubunyanga basendulo nizothola kahle imthombo umnyombo phelele izingane ungayini ongayisho izintshontsha imfuyo zingaba izingane intshontsha imfuyo singaphela masingafuna ukuqondisa indlela ezenzeka angikuzi ukuthi uthini mina ngoba phela imfuyo bayifike bayidayise bona mhlambe 7000 8000 bese bethi lahlekile futhi bona manje uzoqeda kanjani lonto leyo angithi khona thina into esingayifakile kubona indlela unembeza uyafakwa kumuntu uyazi ukuthi ingane efakiwe unembeza wakhulela emakhaya ngithi okonjona wakhulela lokushini vele wazi ukuthi nawo ngabuka eminyango uma ufuna ukuyethola endlini ngezathi iselokushini toilet ufuna ubuye eminyango uyongena endlini thina sazi ukuthi nawufuna uyetoilet uyaphuma endlini uyeminyango manje endlini ngezathi iselokushini ayi bazoqina abafana senduleni bazothi uthini uMM ukuthi phela igama lakhe angilazi mina phela kodwa nje ngiyalazi lethi uMM uthini uMM wasiyabonga ukuthi uMM umtshela ukuthi noma kodwa ngeke kaluke so babona kuhle wabakazi bakwazi manje yabona lento iyazala khona into efaka umfana umuntu nje onento efakiwe kuyena unembeza noma ngahamba ebusuku eminyameni emakhaya kunenda ekuthiwa indlela yesintu kuhanywa ahambe bese fikelwa ukuthi fanele awuzikhulula uyasuka endleleni kusebusuku ahamba gwegwesa awushona kude azilungisele into yakhe lapho kude kunani kunalento efakwe kuye ewunembeza kodwa ingane engafakiwe lonto ithi ngibona ubani khona le ndleleni bese uthi uyafika ekseni uyadlula uyaxoba nje kunento la akukhona ebusuku uyaxoba nje yini ngixoba futhi ekseni nje uthi uyafika ufike kunento eyiphoyisa eligadela na ucabanga lo muntu owenze lento
ungakanani nje wade kwazi ukuhamba ebusuku kusho ukuthi umuntu omdala nje okwazi ucabangeni nje yenza lana ikhona into engafakiwe kuyena wena ubona umuntu omdala ogqoka isize ubhloko lo size ofana nowakho kanti ingane kanti yazi ufuna wenza nje yabona umhlakufa ngithi lehlatha lesomhlakuva kukhona into esikhiphayo lapha nenhlava ukuthathe lolo hlamvu lomhlakuva ufike ubeke phezulu lapho umuzane ushisa hayi kodwa kuba right moke waqhuma lomhlakuva ididi liphuma ngaphandle bazafa bonkeke abantu ngoba wawuyaba ngabasiza awubazizi manje dokotela kuthiwa uma uphethwe ikhanda sujaha ukulapha lona bheka ukuthi lidalwe yini noma umuthanda uthela ibovu umusu uyashiya koze uthi njalo umuntu uyobhosha ididi lishisa Ngeke uzazi ngani ukuthi lidalwe liyado khona into ezomtshela ukuthi khona lapha msekhona uma etoilet nje ididi lishisa njalo kuphuma igazi bamlaphela amaphayizi angasinde ngashona kanti ugaqeleni ziningi izinto ezikeja thina ingane kunesisekelo ifoundation na uzazala izingane uzakhumuzi ingane zewumuzi wakhe ifoundation ke yokuthi lo muzi ubeke endaweni ekahle yini izinto ke zifuna thina lezi ingane ntshontshe ivuya kangaka nje umngoni niba ngakini egcekeni uswaphuma indlu yakho noma nawe la kule ndle ngapha ngoba ibala livethe likhulu ngosana wakhe engadini ngakhe khona umuzi kababa ngingedwa awakhe engadini amadumba no ngakhe engadini ngathi ngabe kusho ukuthi ngisawakho umuzi yabo lapha kagogo bekunezini ingadi eziwu3 lapha kaNyeti phela mina ngilonge la kaNyeti ngezansi ingadi le ngcotshwa khona abantu ngapha yamadumbe namazambane ngapha ngenhla beka amazambane odwa okushuthi bungakha ngapha ngenhla umfweni yakhe ngapha wakhela ukuthi koze kube nini yawakhela phela kini lana kunesikhathi esikaliyo uyabona umfana njengoba ngithi kunesigaba umfana ufike aganwe apheke la endlini umakhothi wakhe aseva abazali la endlini bese kuthiwe akayakhe indlu yakhe azahlala kuyona apheke yedwa uyabona masikhathi kwenziwa lona kusuke kuhlolwa wena mkhwenyana wakhe ukuthi usunga ugada yini umuzi nengabe lo makhothi engakaza ayibika indlala ukuthi uyakhohlwa ukufaka isaka lapha endlini uyakubuka nje ubaba wakho operator la bese kube nesitshe esuka lapha esizophakela abazali bakho abona cha kuphela inyanga nenyanga uya operate uyakwazi ukuthi enze yonke into useneziphumu zakhe nezigqiki zakhe nani uyaqoqa izinto bese bona sowungawugada umuzi bese ke thi ngelinye langa hayi ufuna ulungisa masifuna ngokubeka enxiwa akukhulumele nabaphathi bomthetho izinduna zendawo nezibona bese thi ngicela ukuzocelela lo mfana umuntu akazicelela inxiwa uyacelelwa uyise umuntu osuke ezombe ngicelela lo mfana ukuthi le ndawo yakhe kuyona aniwe nendawo azalima kuyona wafuna alime la kugadwe nendawo ufuna akhe nezibaya umuzi uneminxa eminingi wakhiwa ngayo bese ube wakhe khona ubeka ulayikhaya nje usaqalela ukuthi usahlolwa mawufail itest ngekuphuma cha ufuna uhlale la ugadwe ngoba uzahleba lo muzi wala ekhaya sekuthiwa umakhothi uvalile wahamba ucela ukudla kubo ngoba wena uyehlule ukufaka ukudla bese kuthiwa akahlale la kuze melamba simbone leduze umakhothi aphakele madoda ungasabi ukukhuluma ukuye ekamelweni inani ikamelo ngeveli likhulu hayi bayiphatha yini ngeveli lisense elikhulu uyabona ke le dokotela ngeke siyeke le futhi safanele sikhulume ube kuyenzeka ngabe fanele sikhuluma usuku nosuku kuze silaphe labantu abagulayo abantu baningi bayagula kodwa kuhlukene kamawathi ukuthi umyulele kiphi wathi kodwa kona ke le ukuthi ngiyacabanga lena yamadoda izokuhlupha kakhulu ngoba amadoda anenkinga eziwu2 ziyalingana futhi ayikho enkulu kunenye inibane inkinga okungavukelwa banenkinga yokushesha ikhathale ayikho engcono kunenye engisho ukuthi uzomisa kanjani lapho uma usufika esimene sijalo ukuthi asisho umkhulisa la umsangano sikhuluma ukuthi iyavuka isheshe ikhathala ayivuki inhlobo hayi iyona inkinga esibhekene nayo le siyayilungisa ke le iyalungiseka sesibaningi sibasizele uzwa ngithi ikhomba ukuthi fanele sisebenze mhlawumbe usuku nosuku sisiza abantu abangekho la la KZN ngiyathi nasile KZN kompumalanga sibathumelela izinto ogogoli kuphi bethumela bethi hey le ndaba abafundi phela ikhulunyelo obala bayikhokhobisa manje egoli ubuthumela uyamhambisela ngetekisi lo siyamposela kanjani 5% straight esimfakela la kaPep sithumela into manje methatha umafake iPep stock code wrong ethi ihambile impahla ezo njani ayike
umuntu phela mekunika address lo ngethi ozala uyale khombe khona wena kwazi Cha phela uzosho ukuthi akasabona emehlweni ingane bezimenzela cela uphinde uthumele enye mawufaka imali ebank asilungisele mawufaka imali ebank emshinini uyifa ATM uyishaya iqede le number uyishaya bese ibhala uthi confirm noma correct confirm mawukuthi ukhona okwrong bese uconfirm wena uthi yebo makade ngiyifakela udokotela imali bese ithi khala kade ngala ku-app noma kuvekayo angikwazi ukuphinde ngisukele ngithi manje ngibuyisele lo mali umshini uthe confirm futhi angikwazi ukuthi ngiye emshini ngithi manje emshini wangifakela imali endaweni wrong imina ngiconfirmile ngathi iyona impela le uthini ke kubantu bakho ama customer akho njengamanje umuntu ofuna ukufaka imali aposele into zamathuluzi la ukulungisa umuzi wakhe akunika iPepsi wrong athi faka enye umuthi kulele ngapha ukushuthi angageja kuze wabilo lokhu uposele no ngabe ngeke balunge ngeke balunga abantu nje abalalele kahle abalalele kahle abantu bavule indlebe umuntu nakuthiwa kucelwa iPep Store code akukhulunywa ngecode yedolobha lakho la ohlala khona ufuna icode yakaPep awuzuyiqagela futhi ungazi nokuthi kuphi kaPep uhamba uye kaPep futhi sizocela icode yala ekhaya baza kunika inamba yakho ivama ukuba nenamba ezo4 mawusuke ezintathu usuzikhonasele yodwa ubakune mawenze njalo izafaka iphasela lakho lophuma exactly lo Pep lo othatha icode iyavuka ngempela noma isheshe ivuke kwesenje iyavuka besiqina ibalance ungazenyezi ungabi novalo ngoba kukodwa nje wathi usho nje mayizavuka iliphindelela kodwa ibiphele endleleni ingafuni ukufika la kuya khona izakwenza wesaba ungene ekamereni ayivuki induku ayiqini induku udlale ngendlela ofuna ukudlala sinike inamba bazokunika bazokuthola kuyona inamba isitholakala kuyona 062 123 3537 baba udokotela baba sizwe bawujabulile bese nobaba uMM Mnguni siyabonga